asibuye manje sizohlangana. Sihlangana ngaphasi kwe-ANC noma ngaphasi kwe-MK noma ngaphasi kwani asihlangani ngaphasi kwalutho, sihlanganiswe interest yethu ezoqhamuka uma sesizazi ukuthi sifunani. That is number 1. Uma understand ukuthi usizi lethu liyafana, nawe awunawo umgaqo, sonke asinawo amanzi, sonke asinawo ugesi, sonke siyahlupheka, unemployment, crime, zonke lezo zinto zizosihlanganisa. Mase siqale sixoxe yini esidinga ukuqala ngayo, yini inkinga yethu yokuqala edinga silungise. Siyini yekuzibiza ngamagama, khohlwa amagama. Siyabantu ba-South Africa. Asibe nayo ilist yokucheck ukuthi lo muntu esikhuluma naye uyazithinta lezi zinto and unasiphi strategy neplan yokuzilungisa. Ukuze uma si-invest amandla ethu as a collective kulo muntu, siyazi ukuthi simkalela i-time frame and sinendlela esizomjaja ngathi uyazenza lezi zinto. Sinendlela futhi esizomholda accountable ngamandla ethu nangevoti lethu as abantu abahlangene.